Ubani ngomdala kunina? To be honest, now uyazazi. Okay, so ibamba kanje. Between 1 Manini. Mawele memabili sakhona umuntu khona nesilwanyana. Ubani isilwanyana la kunina? Mina. Kodwa manje mina. Why uthi isilwanyana? Cause nje mina. Okay, angeke ngibuze umuzo ogcina ke. Asike sithi sekuyashadwa ke manje. Ubani kumele ngabe into eyodwa le. Kumele kube njani? Baba ufika uthi uzokhetha intombi. Yini ezohlukanisa ukuthi okay ngithanda lo over lo. So you guys are gonna marry one person? For real? Yes. So if it happens that she gets married first, ungashawa ifomo. Uzochata ngenkani, nikati. Uzochata ngenkani. So that means mina if ngifuna Uzochata ngenkani. Uzochata soyithuna. so if wena ungamthanda umuntu wakhe Uzothanda, uzomele kwenze njani. cha wena ungamthanda umuntu Mina walo ngeke ngamthanda nangamthandi because twin telepathy. yes, yabo into ey'wayo. Oh, okay.